Awuyazi yayihle bakithi lenkosazana abe yakabani sibonga. Umnguni waseNingizimu bakithi. Mina nguSamson ngwakhumala. Shutho omashobane banami bakithi. Bavele bangiletha nje bazongitshengisa inkosazana ehle kanje. Muhle inkosazana. Nalokho ngizwa ngawe. Akazi nomama nje ngakujabulela nje ukubona uphithize emagcekeni akomashobane. Hey. Hayi ke. Ngathi kuyinkinga nje lokho. Ngifisa ukwazi ukuthi ngoba insizilana nje ibekwe yini. Bese ngithi nje ngizoyicabangela la ngihlalele nje ematsheni ngicabangela ukuthi lezi inkomo zakithi ngizoyiphungula kanjani. Ayikwasho ukuthi abadala bangikhombe kuwe inkosazana. Hey. Hayi. Wasuyangihleka manje inkosazana. Ukuthi amagama sowashilo nje angizwa. Ngathi kayinkinga nje ukuthi phela inkomo zakithi seziningi manje nomama nje ngajabulela nje ukubona kuphithiza umuntu onjengawe egcekeni. Ngathi ke alikhambelanga yela kini. Alula kanjalo nje bakithi. Ngathi nabazali bakho bengajabulela uma bengezwe nje indaba enhle kanje bebona nalensizwe yini. Bengangishaya bengivulale ebengathi ukuthi benginawe ngisho la emfuleni. Bakithi kodwa lapha engabathambisa ukubona imfuyo yakithi phela sifuyile ekhaya nkosazana. Bengicela ungicacisele ntombazana ukuthi ngoba nje lokhu siphikisana ngamagama kahle ngaphandle kosuku lwanamhlanje luphi usuku ongiqoma ngalo nkosazana. Awalikho ngiyabonga nkosazana. Hayi ukusobala ukuthi indaba yami nawe sesiyicela Lazela ngibusisa uthando